I'm sure senzwile ngama breaking news. SABC ikhiphe indaba namhlanje kuthiwa SABC Sport has established that the Premier Soccer League hierarchy is now exploring possibilities to expel Royal AM. They are looking at possibilities to expel Royal AM ku-PSL. Sengakhuluma ngodaba le Royal AM uthi ngenzeka iRoyal AM ihambe ku-PSL, ngenzeka le team Bloemfontein Celtic. Sengakhuluma iBloemfontein Celtic ukuthi they are looking to come back ku-PSL. Yabo, they want to come back ku-PSL. Inkinga ke bengakabi clear ukuthi yipi i-team abazoyireplace ku-PSL bathathe status sayo. But right now i-PSL njengoba kushaya lama breaking news nje ngiyayibonela nani, ngiyayibonela kuthiwa kungenzeka ihambe iRoyal AM because bahluleka ukulungisa inkinga zabo. Siyayazi iRoyal AM iphethwe uShaun Mkhize nengane yakhe uAndile Mpisane. Yabo baneyinkinga eziningi. Kwaqala kwabe inenkinga liza Samir Nokovic. Umdlali uNokovic kwase kwabula umdlali lo Ricardo Nascimento ngiyamkhumbula nonke umdlali wayedlalela Mamelodi Sundowns, mase kuba umdlali wayedlalela Kaizer Chiefs uSamir Nokovic. Lawo badlali labo abakhokhelwanga actually, yabo abakhokhelwanga beloke bezama bakhokhela, yabo izinto ke zangalunga ke. iSARS ungenelile nawo SARS uzo add another issues because baba ne transfer ban uma ukhumbula kahle. Baba ne transfer ban bebanwa ubani uFIFA sibangakwazi ukusayina abadlali, yabo. Kwaphuma futhi amanye amacala kuthiwa abadlali abakhokhelwanga kuDecember. Kuthiwa abadlali abakhokhelwanga kuDecember babebhikisha abadlali ukuthi cha ke phela sikwazi ukuyodlala ama games singakhokheliwe. Siyacela nathi ukukhokhelwa as abadlali abadlala kuPretho Premiership, yabo. Kwasekudlula ke indaba wathiwa abadlali sebekhokheliwe, yabo. Game eChippa United abayidlalanga game eChippa United, game abemele bayidlale neMilford if I'm not mistaken abayidlalanga, game abemele bayidlale neOrlando Pirates abayidlalanga, yabo. So nje lo ma games la iPSL ibonile kahle kahle lento eyenziwa iRoyal AM akusiyona into ekahle ngempela, yabo. Akusiyona into ekahle because iletha isithombe simbi kwi-league. This is a big league, you cannot do izinto kanje, yabo. Abekho professional in terms of iPSL, yabo. Manikhumbula kahle ziningi vele izinto iRoyal AM yayizenza ziningi. Manikhumbula kahle bakhokhela abadlali groundini, yabona nje wangesona isithombe sihle leso bekhokhela abadlali groundini beflexa ngemali groundini. Bathi ke izona ke indaba lesengiqhamuka nazo la kuthiwa kungenzeka le club le ivalwe. Wangitshela ama comments ukuthi yipi iclub engathenga status so Royal AM. Ngajabulela ukuyibona iFree State Stars ibuya, ngajabulela ukubona iJomo Cosmos ibuya, ngajabulela ukubona iBlack Leopards iBaroka noma le team le iBloemfontein Celtic okungenzeka ngempela ukuthi ibuye. 70% chances of iBloemfontein izobuya ithatha isikhala seRoyal AM because mukhumbula kahle iRoyal AM yathenga istatus sani seBloemfontein, yasusa iclub le eBloemfontein yayiletha la eThekwini, yabo. Njengoba sebedlala le manje PMP la bekudla khona iMaritzburg United nayo futhi yavele yashintshwa kwabi club yala eThekwini yabezwe iDurban City. So ziningi nje izinto, yabo, regarding iRoyal AM. Ziningi impela izinto regarding iRoyal AM ngesazi ke, yabo. Singesazi, yabo. Ungangitshela ama comments ukuthi uzizwa kanjani ngale indaba lezi indaba ezimnandi noma indaba ezibhedayo regarding umama, yabo.